Over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2. I'm in College 0. I'm joined by Chwaka Parks. Chwaka Parks. Uyakwazi ukucula ngesuthu. Hayi ngiyo Foster. Kwa Pirates kuyasebenza. Mfowethu no i-champagne bashama champagne abantu ngithe mabehlehlisa ama-champagne i-Durban City ngathi ama-champagne bawafake efrijini Sure. ama-cricket bawarepaphe kahle kwenza uba namhlanje azokuqhoma yingako-ke namhlanje ama-champagne ekhala ungakhathazeki allow mangithi if i-Pirates is a serious threat let it kill me. Because it's a nice truck. It's a nice truck. It's better than cocaine. Yeah, it's better than cocaine. It's a nice truck. If the Pirates is a truck, please, and don't arrest Pirates. Allow kill me. Yes! Nicely. Yes! Today we are the champions. Without doubt. Yeah. And let's say thank you, Bobonga, thank you, Tandaza. Amatima Peta, kana manje ngithandaze wona and ngiyenga wathandaza asebenza Sure. thank you Richard Bay. Yes, sir. Thank you Stellar Sport. Yes, sir. Thank you Kaizer Chiefs. Yes, sir. Salute TS Karas. Salute TS Karas. TS Karas. Abezwa phinda. Salute Bennett Park. Salute product yamakhosi. Yes, without in-laws, yes, Sundowns. Mhlambe ngaba sikho kule happiness. Yabonga. Akunawo lamanista uShelkosi nilale ngelinqeba. Yezwa machana Ken. Uthini. Awuzofusha uthini. Talk. Ithi ngikhulume chairman. Mina ngithi ngiyabonga chairman. Yes. Ukuthi le pain esifile 2019-2020 ifilile namuhla iSundowns. Ngiyabonga ukuthi uBennett Park ukhombisile ukuthi product iqiniso yamakhosi. Thank you for it justice. Thank you Bennett Park for iSundowns. Guess what? Ngizoqala nje amathima amathathu. Ngizothi Kaizer Chiefs is 0. Ayina lutho kwicabinet. Ayina lutho vele. Sundowns is 0. Ayina lutho kwicabinet. Abanye ngibaye ayina lutho kwicabinet. Mayebuya uKhadoso is fired. Phelile umsebenzi. Uyasho che. Isipani siphelile Phelile isipani lwami. Hayi already sengizwile. Sesiphelile isipani. Nekhapha besilithatha. Mfowethu ngaphandle ukuthi nivale. Ngaphandle banivale. Asibongele uSibisi. Captain Our captain fantastic. Amakhapha sewathathile kuPirates. Ebambe ibhandi. Ebambe ibhandi. This season kuphela. Siyabonga. Ibhodlela lethu. Ibhodlela thank you so much. Dr. Ayonchuk. Dr. Ayonchuk. Thank you very much. Thank you always. Usinikeza chance ukuthi asupport team yethu. Ngoba siyayazi futhi siyayithanda. Bese ngithi kubalandeli bonke
Chairman uMpumi mshiya nobani chairman? uMpumi njengibonga ubaba wakhe by umbrella ubaba wakhe umbrella bangaphasi ngibonga yonke management yeOrlando Pirates ngibonga ama players ngibonga abalandeli savula ngisold out sazovala ngisold out sawina iNetbank eMbombela sazovala ngeBetway eMbombela ngithi ngibonga bonke abafowethu bese ngithi ngokuhlonipha abafowethu lalelani bafowethu ngicela nilalele kuma families athe alinyalelwa amabhakaniya namhlanje ngibafisela ispeed recovery ngoba ingozi enkulu eyenzekile namhlanje inyantisa igazi ibhlungu kakhulu ingozi eyenzile abalandeli beParis ngithi ke kuma families aphole is only God knows. Yes, only God knows. Bafowethu masongena nje sezoqala igame nje la kule mawuzoqala off-frame ngenalo lemgwaqo ngenela la imoto eziwu-2 beyingena enye iqama ngapha ekwenzeka ingozi ibhlungu kakhulu ngithi nje ama families abasindile uNkulunkulu ababheba be strong ngoba kona the way embi ngakona for sure khona something okurong kodwa on behalf of Orlando Pirates supporters siyazi ukuthi ekuhleni nasebubini siyayithanda iPirates nemindeni futhi yabo sithi iphole bese ngithi Ivale ngamagama amathathu chairman. Okay ngizovala ngamagama amathathu angiqale ngithi ngizovala ngamagama ngicele abo Jimmy wonke amadoda weOrlando Pirates Football Club njengasifana isizini namhlanje ngicela abafowethu niyohlala emakhaya ni support abomngenu ni support abafazi benu bafowethu manje nini nizohambisa izingane crash nisigenze why ngisho kanje ukuze abanikezwe ichance makuvulwa isizin ukuthi bakhululwe babuye bazosupport ibhola izandla ziyagezana abomama kade bebekezele ukuthi indoda in and out yahamba ebusuku ibuye bebeke manje siyavala ba relax kahle abantu bafowethu bese ke ngithandaza ngithi emagameni amathathu Ilakabani egameni lika Khoza egameni lika Mpumi egameni lika Nkosana siyabonga Amen. Awasenzomeyiwa Thank you.